ngathi mengizwa yangithinta before nje sikhulume naye asiqale la. Udokotela ngikuthethile. Umethi wena Usudokotela. uyazishona uyinfomu yakholiki yaqhumuze la wena ngathini kona ngokudlala nabafana Mathi ngalali nabafana. manje ukwenze kanjani Angizange ngize ngilale. Sasimile. All right, asibavela 25 minutes to 25 minutes to 9 o'clock. Ngibona umdlalo sesukuma ngenyawo. Wakazi noma ufuna ukuqhubeka. Sichazile ingane. Ethi ingane hayi ma. Anguphulanga umthetho wakho. Hey madoda. All right. Ake ngizwe uthi umdlalo uzangiqhubeka. Ake ngizwe. Wena ma wathi mina ngingalali nabafana futhi mina ngizange ngize ngilale nomfana. wathenjiwe ngicabangela wena uyazi mina isifiso sami bekukuthi ugane ngaphambi kokuthi ungene kuyo yonke lento yenzayo Ngcono kodwa ngoba uhulumeni uzoyonke ingane yami angeke ngilonge ukhulu. uswangenzeli ukuthi ngihambe ngiyofuna iy'ngane ukuze ngithole uwenzela abantu abaxakekile hayi umuntu ozovela ahambe nje ayofuna ingane ahambe funa ingane yonke indawo Nami mangiblema wena wathi ngingalali nabafana futhi mina njengoba ngisho nje angizange ngize ngilale mina sasimile. Wawushomo wena ukuthi kanti mina ngingamitha noma kuthiwa simile nje. All right, 24 minutes to ihora. Sanibonani kumnandi kuba la ekhaya ngiyajabula kuba lana. Madoda. Angazi ngiqale kuphi kodwa ngoba ngibuka izinto obukuthiwa kufanele ngikubuze zona ngendlela eziningi ngazi athi sixoxa singangeni ngisho emoyeni ukunjama manje upheshwa kelwandle ushaya ama-shows amakhulu amsho washaya ngesingisi le ngane kadadewethu. Cha. Mhlawumbe siqale emumva sibuye ukuthi besikhuluma ngoThenjiwe sikhuluma ngoba. UThenjiwe owakwaMashu esinqonqawini decide ukuthi comedy is not a joke. Wase yabona ukuthi ngoba abantu laba enihlekisana nabo abanihlekisi kungcono ayeke umsebenzi wakhe wokuba ummeli asebenze ukuhlekisa nina nje. Hey madoda. Mhlawumbe ichazele ngoba uyilesikoleni wafundela ukuba ummeli kodwa abameli siyawazi umsebenzi abawenzayo umsebenzi ongahlekisi. Awuthi nsi. Kodwa wena washiya umsebenzi oserious ukuba ummeli wathi ufuna ukulandela icareer la kwezamahlanje. Ngizoba neqiniso nje kuwena into eyenza ngize ngenza ubumeli lento yokuthi sihlale sitshela ukuthi khona umsebenzi wangempela kodwa sithi mesibuka ku TV bakhona uChris Rock siyabakhokhela imali siyababuka ayikho umuzi onganayo iTV and sekuyisikhathi sokuthi manje umuntu omnyamaza ukuthi akuyona imfundo ekufanele uze uyosebenza eofisini lomlungu ekuyiyona ezokupha isingo sinawo amathalente and not everyone o academic abanye bese baphiwa imisebenzi yezandla abanye baphiwa amathalente so mina ngingathi nje ngaba nenhlanhla ukuthi ngibone ithalente lami ngibe nabantu futhi abazongi-encourage ukuthi ngiqhubeke nalo. Ubona nini wabukela kubani ubani lokwenze eze athi kuwena ikhonto la kuwena abameli engangisebenza nabo ngangisebenza eLondon as ummeli abantu engangisebenza nabo sasisume kuphume ehlayeni bathi wena uyahlanya ekhanda hamba ukwenza amahlaya hayibo besho ngeliwinile icala bathi hayi wena uwina ukuthi usuke wenza ijudge lahleka. Hey serious lesizingamahlaya uhlekisa ijudge. Yes. Which is why manje nje nginayo ishow ekhona ku TV uJudge Thenjiwe and it's based on my life in court ukhona ummeli nje wenza lemisangane engangiyenza nami ngisasecourt. Okay kodwa mhlambe ngifuna ukubheka ukuthi uhamba nini la eSouth Africa uzobe epheshe. Ngiqala ukuhamba eSouth Africa ngahamba eyisekudala ngangiyoba yiau pair eAmerica ngizwe igama lemlandi kuthiwa au pair kanti mengifika lapha hawu ngizoba uneni ngathi ngeke ngize ngilungu kubuneni ngeke bakithi salwa kakhulu silwela ukuthi singabe sisasebenza emajaldini. Hey madoda ngigibelise kanti ngiyoba uneni uneni le yes ngase ngathi wathi thula mntwana phesha kwelona akumnandi kodwa yazi ngicela ukuxoxela indaba yakuyenzeka khuleke sakhe yabo ungabe usendaweni that's why ngihlale encourage abantu ukuthi yenza sure ukuthi ingane yakhe iyalikhuluma ulimi lwakho. Ngahlangana nomunye umlungu wathi hawo wase South Africa awukwazi kwamnandi lokho yazi khona music producer oshonile and ube ngamnandi kanjani mase kube nechoir yase South Africa. Bakhona abantu abazi abacula ngasethi mina hayi angazi kodwa ngakubhekela
Base sikodwa sinayo ibudget esiningi sino $3,000 ngathi hayi thina siyacula Ha. bese ngizwe le mali ngafonela impintshi zami ngathi asambe nisocula emngcwabeni womuntu esingamazi Ha. bathe nje bafuna abantu base South Africa sathi ayisocula uAmazing Grace vele into elula emaculo omncwabo masifika lapha khona amakhwaya seAmerica waculi kanje awucula ngempela uAmazing Grace ngathi mina lalela la sabathe KZN sonke ngithi la akekho umuntu wase KZN la ngaphandle kwethu socula abangalazi sangena ngomakoti ngowethu siya ubani owaziyo Phesheya elwandle emngcwabeni nashaya umakoti ngowethu bathi beautiful mana ngithi umakoti wethu fanele moshaya uzumuve sengathi uyajabula kanti phela ngekujabula emngcwabeni hayi phela kuya ngawe uyawucula uzukhala siyavuma ngoba imonster kamakoti le ngoba imonster kamakoti le mana ke uma ngibheka Thenjiwe Mosley yebo Mosley isibongo lesi sakho sokuzalwa noma esakamkhonyana Mosley yes mabethakazela oMose mebethakazela kuthiwa izingane zakho yini nini nantshontsha umhlaba nini nini nafika siphethe imkhonto nasilethele ibhamu sibathakazela kanjalo okay lokile buya lapha buya Ntombi let me bring you back ngiyabona umhlaba wena ke manje alright asikubuyise back ngifuna ukubheka la so uma usuphesha ke lwandle yaqala icareer yakho yokuthi ushaya amahlaya njalo and ihamba kanjani yini lo thema ubuka bonke yazi ngempela ke ikhono likhona la bebengadlali bengadlali ngamoza kwethu uma ngibona ngaba nenhlanhla nje ngokuthi ngathi mengiqala ukwenza icomedy ngayenza phesheya engangithi mengise stage ngibezwe abantu behleka kodwa kube khona lamahlaya ngifuna ukuwasho kodwa ngithi ukuba ngisekhaya okuyiyona into eyangenza ngathatha ifone ngaqala ngashutha ama video lawo engiwafaka einkundleni zokuxhumana yes so abantu ngabona futhi bewajabulela bonke abantu eSouth Africa so nakho lokho kwangisiza kakhulu lama video ashaya nje ule ngiqala nje ukwenza ngangile phesheya amanye kodwa sengiyawashutha ngila eSouth Africa kodwa ngiqala nje engoqala nje ngangikwenza ngile uma uzoshaya ivideo umqondo uqhama kanjani ehlanga ngiyazi abantu bazobhala incwadi bakutshela ukuthi hayi ngatshelwa abantu ukuthi hayi istory sakho ngayibhala incwadi njalo wena mawuzokwenza ihlaka uthatha isikhathi singakanani nokuthi uzugcina ubone yabona ke lela ayingishayileke la yazi amanye ngiyawaphupha ha ngempela kwangempela ngiyawaphupha manje ngiyavuka nje ebusuku ngithi hawu emnandi ke lento engiyicabangayo ngibhale phansi ngiyenza bahleka abantu ngithi nazo-ke abanye ama-observation izinto othi muhamba uyibona uthi hayibo ngiyibona kahle lento eyenzekayo bese uyayishintsha kuyenza ihlaya because ngiyangithanda ukuthi amahlaya amabe nesifundo phakathi okay ngizokuthiwa lapha usuhamba endaweni ningabi wenza amahlaya nje phesha ke umhlaba wonke nami ngangingazi ukuthi amahlaya like kulonyaka nje uwodwa ithoya yami iqale ngaye Vietnam ngaye Thailand ngaye Philippines last week kade ngise Scotland nje sonto lonke ngenza 3 shows a day eEdinburgh like amahlaya umsebenzi nabazali abanezingane ezinekhono lamahlaya ukuthi nje ngi-encourage ukuthi uye esikoleni ukuze ukwazi ukufunda ama contracts uzazi nezinto ungenzi njengabanye ozakwethu kwathiwa babizelwa ama-award eAmerica bona benza amavisa ko-UK ngoba bethi phesheya ungathi uma ubizwe eLondon ucabanga ukuthi uye East London so nesikole esibalekile kodwa nje ikhono kumele ukuthi okay wena vele kuma contract ngeke uthinte ngoba vele ummeli kodwa ngifuna ukubheka la kubuye kuvela ukuthi usungumdidiyeli manje yebo umdidiyeli wezinhlelo ngiyabhala ama sitcom into eyenza ngithanda ukubhala ama sitcom sikhule into ebezimnandi osidumo sikhule sihleka ngekhathi zodlame kunzima eSouth Africa kodwa besithi mase sihleke sesihleli siyimndeni sihleke manje into eziningi zamanje awukwazi kuyibuka noma wakho awukwazi kuyibuka nogogo wakho kancane sekaqatshulwana kancane sekukhona usenqunu so that's why ke abaningi nje bayayibuka iMeet the Khambulezi abangayibuki isebenga einkundleni zokuxhumana babona ukuthi idlala kuphi okay no judge ujudge ke ise court kuyahlanywa nje kodwa ama cases African problems for African solutions madoda inkinga esinazo thina emalokishini sibingelela abantu esinqamnqaweni umkhwenyana uthini ngaleli khono lakho ngiyazi yena mayebona intokazi nje futhi efundile ummeli
engazi ukuthi kanti inalento le esinye lezi ezinye isiphiwo sokuhlekisa abantu uthini uyakusupporta kulomsebenzi wakho akanayo ke i-choice ngoba noma angathi uyaphikisana akakwazi ukuphikisa lutho engisho ngoba ngimane ngithi you are racist umtshele direct fanele avumele yonke into engiyishoyo madoda alright and unomntwana oyi-1 ukwenza kanjani ukuthi ube umzali ube unkosikazi ube usomahlaya unezinye izinto umdidiyeli ngikwenza kahle kakhulu futhi ngikwenza kalula kakhulu umntwana mina uyi-comedian una 13 uyi-comedian nje bayamazi abaningi uJack Mosley usomahlaya uyafunda and abantu abaningi baye babuza ukuthi njengoba uhlale uzula kangaka mase ngithi mina kahle nibonini kwaqala nina abantu besifazana abamnyama behamba beyohlala emajalidini bayibona izingane zabo ngoKhisimusi uma sesikwenza lokho sikwenza emsebenzini esiholela imali enhle sikwazi ukutravel amazwe sekuyinkinga manje kodwa mengihleli ngisebenza ejalidini ngigade izingane zomlungu akekho okhulumayo unezingane ungahlala kude kangaka nazo alright asikhuluma ngale movie movie okuthiwa uzoyishootha la eSouth Africa asitshele kabanzi imnandi kakhulu le movie kaZuko noDada abaningi bayamazi from imovie yakhe iBetween Friends ithi Uncovered izobe iphethe osithandiwe Horoge imnandi nje iphethe othandeka noDada imnandi it's uncovered angazi noma ngivumelekile yini ukusho kodwa ixoxa kakhulu futhi ixwayisa abantu ngeindaba zokuthenga lemhlaba esuke sidayiswa belungu sebethi sebese siyahamba nayi imayini kanti sebenidayisela into esiyigobongo nje imayini engasasebenzi so iaddressa lawo ma issues ukuthi ke siqaphele ukuthi not everything that comes as into enhle ikuthiwani ikhiwane elihle ukuthi khona elihle kugcwala izibungu yes usayazi lonto okay yiphi character edlala wena lapha igama le character yami uthishiwe imnandi kakhulu without ukuthi ngize ngiveze yeah kodwa nje izobe imnandi and ayiphumile kakhulu kulento engiyiyona ngizobe nje ngizivuthe nje hey madoda ngizivuthe ngingafune lutho and as much as izobe i character eserious futhi ebalekile kwimovie kodwa ke uthenjiwe akakwazi ukuba uthenjiwe so serious kanjani fanele kube khona okuzohlekisa phakathi alright khuluma ngokuhlekisa khona enye ethinta amadlozi mhlawumbe ke size ngoba ngenzeka khona akaze ayize ake silalele size ukuthi wawuthini la ukuthi akhona ukuthi ngoba sinziba noma singasawafuna amasiko imali iyona engekho njoba nanishiye nje singenamali usenjalo namanje into umehluko nje ukuthi izinto seziyabiza kakhulu ke nasezitolo njoba nazi ke nani ukuthi inkomo futhi ayihambi yodwa ihamba nembuzi ngithe angizonitshengisa nawo wallet ukuthi njoba nani ushiya unganamali nje kusenjalo namanje awunamali onke lamakhadi ayakweleta alikho nelilodwa elinemali wena gogo nobantu njoba usando kushiya nje uwena owazi kahle ukuthi ngisho umncwabo wakho sawenza ngemali yokukweleta asikaqedi ke nokuyikhokha leyo mali kubalekile ngoba umuntu usuka sishiye emhlabeni azikahle ukuthi konakele kwayena akaze ayithenge ngisho i-braai pack uma engasekho usefuna inkomo uthi sizoyithathaphi uyasazi ulethe wallet M2 njalo yabatshengisa ukuthi kusenjoba nanishiye kunjalo omunye uthola ukuthi yena beyi-vegetarian ubuyena obesebenza la ekhaya besithi ngisho ayidli inyama sithi sicela nje iVienna noma uPolo nathi hayi yena uyi-vegetarian umense kodwa seshonile usefuna sihlaba inkomo nembuzi asimhlabela ikabishi lela besithengela lona fanele ikhulunywe le ndaba unobaba ekhaya uthi lengane ayiwazi amadlozi lengane eqhathana amadlozi mhlawumbe sakhuluma ngekhaya bathini abantu bakinike manje lawazala khona nje ngomsebenzi wakho wenzayo bakusupport bayangisupporta kodwa kusakhona ikakhulukazi igogo akayi-understand nje impela lento yomsebenzi wami because okokuqala kumxakayo ukuthi uhamba ebusuku uyoperformela abantu ongabazi suke kukhona nabantu besilisa lapho bese uyahola kunabantu besilisa besiyahola so phela abantu abadala bakhule ezingeni unendlela ababuka ngayo ezizenzayo yabo kodwa mhlawumbe ubheka nje
i-content yamahlaya yakho yabona nje le ine-content yase-Africa siyayi-understanda siyayiqonda uma uphesheya amahlaya yakho i-content ima kanjani Amanye abafundisa nge-Afrika ngoba uthola ukuthi ave bengayazi i-Afrika bacabanga ukuthi nje sonke Afrika siyahlupheka siney'mpukane ebusweni so ngiye ngikuthathe lokho ngithi yabo mase ngifike kuleli lizwe ngifuna ukuthi mengihamba la bebe beyazi iAfrika ngoba uthola ukuthi bona bebefika beze la eAfrika but number 1 bacanga ukuthi Africa nje is a small city. Yes. I've got a friend in Ghana, do you know her? Nginomngane eGhana uyahamba Uyamazi uzamazi kanjani umuntu waseGhana bacabanga ukuthi Africa nje umasho othile umasho nje idolobha elilodwa elincane. And number 2 bayathanda ukuthi mebeze la angisho ukuthi abantu bangabi bangawasiza ama-charity bangayi kosiza abantu abantule noma bagulayo uthi uyambuza umuntu ukuthi oh so you went to South Africa, where did you go? I went to Johannesburg. What did you do? I went to see orphans, I went to see victims of AIDS and HIV. Mina mengiye Paris angikuyobuka belungu abaphethwe iklamidi sinezinto ezinhle kabe eAfrika ukuthi ngayiyona yodwa nje into eniqhamelayo abantu abagulayo nabantu abantule. So ngeke ngikuthathe ngibeke ezandleni zami ukuthi angibafundisi sineyindawo ezinhle yesikhona ukuhlupheka kodwa ukuthi njengoba ngaseNew York khona indawo engahanjwa kuzona nabo banabo ungabhoyi babo kodwa abafihlwayo baveza amabhilidi la amade kuphela yebo thina nje sabulawa umuntu osenzela iPR eAfrika uveza izinto ezirong kuphela akuvezi okuhle. Okay, brand SA department umsebenzi na umsebenzi nayi challenge nayi inselelo kodwa mhlambe asibuyeke sibheke inhlelo zakho nje onazo kakhulukazi ethinta amahlaya yini oyenza singakubona kube nama-shows ozowenza la South Africa akhona ama-shows engizowenza ngiyenze ngebirthday yami nje bayazi ngoSeptember ngiyenze i-show enkulu la eDurban as soon as yonke into iconfirmiwe ngizowafaka kwi-social media ama-dates but I think this year izobe ngomhla ka-21 September but kusasa kune-Great Impact eyenziwa uThobe waKaNdlovu ehlanganisa abantu besifazane asebephumelele nalabo basafuna ukungena emabhizinisini kucobelelwana ngolwazi ukuthi ungenza kanjani ukuthi nawe uphumelele. Uya-attenda noma kunento ozoyisho lapha? Ngiya-attenda ngiyoperforma futhi kahle ngiyokhuluma nami ukuthi ke ngiyokhuluma kodwa ngendlela enamahlaya phakathi. Uzoshaya umakoti ngowesi. Kana mhlambe ungathini ngoba ngikubuka njengomuntu osemncane yebo kuningi osukuzuzile empilweni kodwa usemncane kakhulu mawubheka ukuthi inyanga lela asithi khona uAugust celebrator abantu besifazane mawubheka iqhaza labantu besifazane esingathi balibamba ukukhombisa ukuthi nomuntu wesifazane naye ikhonto engayenza ibe yinhle iphumelele izifike pheshwa kwelandla mhlawumbe ungathini kuwena kubantu besifazane nje kuyinyanga la sithi khona sikhupha izinto zabo ukuthi nabe sukume bebhukula noma yini oyibonayo ukuthi ingase ibe yithuba sukume ibambe ngezandla. Ngingathi nje number 1 kubantu basifazane fanele sikhumbule ukuthi ngaphandle kwethu ayikho into ekuthiwa umuntu emhlabeni thina inzala abantu ngeke ke sikwazi ukwenza into enkulu kangaka bese sihlulwa ukwenza into ezosinika ukudla okuye emlonyeni abantu besifazane fanele number 1 nje sisuke kuma relationship ukuthi ayasicindezela sisuke kubantu ungabe uzwana nomuntu ukuthi uyakushaya noma ukubukela phansi noma uthi uyakhuluma nje wena amaphupha akho awacindezele phansi asiphume kulabo bantu even kuma friendships asiphume kubangani abangafuni ukubona impumelelo sinamakhono futhi ngeke ngisho nokuthi umuntu nezandla ezimbili ngoba khona umuntu uthola ukuthi akanazandla kananyawo kodwa uyadweba madoda so uma nje usanomphefumulo usaphila funa italente lakho abanye abaphiwa ngesikoleni kodwa uthola ukuthi unekhono lezandla umuntu oqala owavula irestaurant amsho babemhleka bethi abantu banamakhishi emzini yabo cabanga ukuthi bazozodla lapho bakhokha imali so funa into ongase uyenze ufune like maningi amathuba siyeke futhi ukuthi njalo sihlale silindele ukuthi uhulumeni uzosenzela engathi uhulumeni uzozongqonqoza kwakhe akulethele isikhwama serice and sifunde nokuthi si-investe mangithi si-investe ngisho ukuthi siyeke ukuthi sabantu abamnyama kuyekudabukisa kakhulu ukuthi sispenda imali ey'ntweni ezinye ey'ngabalulekile bakithi uthola umuntu uthi anginamali kodwa ulenzile ikhanda le inwele oyithengile wena njengoba u-extend inwele indiyithathe imali yakho layo extend umusi madoda
asizama ukuthi sizane futhi because uma ngabe senza kunesisho sase-Africa sithi if you wanna go far you go together, but if you wanna go fast you go alone. So uma ngabe sifuna ukuya kude sifuna into ezophumelela fake sibambane sambe sibe yithimba and uma ngabe nibambene niyakwazi ukuthi collaborate nibambisane nihlangane lento ukuthi fanele sihlale siqashiwe futhi iqhubeke ingabe sagcina ekuthenini abantu besifazane benza istokfela kuphela ziningi izinto abangazenza bebehlangene kakhulu futhi nayo imali ye-stockfela siya ukuthi sithenga ama-grocery kuphela into ezo-expire nento ezongena eswini sihlane nje senze istokfela nje sithenge i-franchise senze istokfela sivule isaluni senze istokfela sento esophinde si-investe futhi kuyona hhayi njalo ngoJanuwari siqala phansi. Ngibone ku-YouTube abantu ababuka nje ama-videos akho mengaphosisa ngaphezu ka-300 ama-videos osuwafakile and abantu asebabukile bangaphezulu ka-13 million. Yebo kuyangijabulisa kakhulu amaningi angezulu okusho ukuthi ikhona imakethe la yes khona sana kulibona nje likhuluma ngecomputer ayi kodwa ngiyakhuleka kuwe mfana ukuthi nje ihlaba sakaso kulapha kanti uthi icomputer wafunda kanjani? Hayi mina ngifunda ngemhlophe angifundanga ngemnyama. Uthi lana icomputer Kutho uqabele nama ukuthi icomputer yayazi usho na hayi no ukuthi mina icomputer ngafunda ngayo yayimnyama yayingekho mhlophe yabo into yazisihlula ukuthi le mhlophe into ebalekile baningi abantu bangahleka abantu kodwa mase kuthiwa ake kuvundulwe wonke umuntu owaqamba manga kwi-CV yakhe hey madoda hey baningi abangaphelele umsebenzi kuba ngathi isikole awusazi nokusazi futhi wafunda kusona wafuna sibe isikole lese sibhalwe lapha Ngiyabonga kakhulu ngiyazi bekuyi-interview enzima kakhulu le ngoba kufanele ngibe serious at the same time ngikwazi ukuba serious uma nginawe ngoba umsebenzi wakho sawulandela kakhulu uyahlekisa dadwethu uthi uma lento uyicabange kanjani ngempela le uyicabange kanjani lento le uvetana ungazi so sikufisela inhlanhla ngathi umsebenzi wakho ungaqhubeka nalawo ohamba khona kungasali ukuthi phela wena usuke eSouth Africa. Ngiyabonga kakhulu hayi bayazi sisanda kulontsha ilokhuzane la uminister ethi I'm the flag. So now we flag la seningizimu Africa. Ngilona nje ngiyiflag ngiyisibani ifanele mesifika sifika khona ngoba awusuku usungasayivulela ithuba lakho. Omunye ozayo methi ngiyi-South African so siyabazi ba right. All right. Inamandla kakhulu. Abantu abakufunayo enkundleni zokuxhumana. Thenjiwe Comedy. Thenjiwe Comedy. Comedy with a C. Comedy wesingisi ngafunda ufaka OKHO. Okay. All right. Sibonga kakhulu sisithenjiwe. Intokazi le yakhona la eNingizimu Afrika kodwa sihlala pheshwa kwelwandle iqhulula amahlana pheshwa kwelwandle kodwa iwummeli njalo kazi sabamela nabantu yagcina nje ukuthi hayi ngine case okay khona indaba ehloniphile hora leshagalelo